Amen. Lana ke ikhonzo ezinhle enkosini ngizobeka umsebenzi owodwa. Ngike ngishumayeleke bengizwa abanye, abanye bengangizwa. Abanye baye belandele, abanye bengalandeli. Ngeindlebe nangemoya. Siyakhuluma ke intombazane. Ngike ngikhulume ngithi abantu besifazane abaziphathe kahle bese bethi ngiyabazonda, ngingeneke anginandaba, ngiyabathanda mina kakhulu kabi. Kube ngiyazenzela nje ngabe nginamakhosikazi awu-10. Ukube ngiyazenzela, ngikwazi ukuzenzela, ngibathanda nje ngempela. Ukuthi nje kuphela ke ngeke ungibone ngoba ngiphaphile. Ma ngimbheka nje akaboni ukuthi ngiyambona, kodwa umkamuntu futhi cha, angiyihluphi nje ngaye ngoba ufana neqatha lenyama eselise emlonyeni. Qatha lenyama elisemlonyeni ungalikhipha ulidle. Manje ke bengadinwa ke benjalo ngibafanise nenyama. Kodwa ngikhuluma ngento ongeke vele uyikhiphe emlonyeni womuntu uyidle. Manje ke umkamuntu ngeke ngimfanise nento enjalo ukuthi noma engalidle luyalonile kodwa lona lakhe ngeke salikhipha nginike lona. Nama ngisathi ngibheke elinye elizoqotshwa elinonile ngizothatha lona leli selisemlonyeni. Ngeke ngikufanise kanjalo ke. Ngakho ngeke ngifise ukuthi obaba bamhloniphe umkamuntu. Ihlazo elibi kabi ukubheka umkamuntu uzuxegisa ikhanda. Yimbi leyo nto, ubunuku nje futhi angiphathi khona ma umgcotshwa. Angisho ukuthi ukhona ofanele ma eyinhlalisuthi. Kufanele abantu abangakholwa lokho, abangazi ngokukholwa. Ngoba akukho la bakhiwa khona ukuthi kuphi okulungile, ikuphi okulungile nokungalungile. Uma kwenza ngobulana esontweni uyakhiwa njengoba ngithi nje siyelashwa ukuthi into engalungile ungayenzi ngoba uNkulunkulu akayifuni. Lana sisebenzela ukuya ezulwini, asisebenzeli ukuhlala lemhlabeni ukuze kube phakade. Akekho umuntu oyohlala lemhlabeni ukuze kube phakade. Manje kufanele wazi ukuthi lolu suku oluzofika kuwena kumele lukufice ulufanele. Ungaficwa usuku lokuhamba emhlabeni ungafanele ukuhamba emhlabeni ngathi usafanele ukulungisa. Kufanele wesabe namhlanje. Uyabona njengoba kufike lolu suku lesikhathi sokuthi ngishumayele, sifana nesikhathi sokufa lesikhathi esifike sokuthi ngishumayele, ngoba ngizwe ntambama lwangishawuva lo ntambama, ngazi ukuthi oh ngonayini uyaphuma umphefumulo. Abantu abazi, bangibona ngijabule ngihleka nje ngenza yonke into, kanti mina ngiyazi ukuthi ngonayini ngiyahamba. Manje nawe sihleli nawe lana nje awazi ukuthi uJanuary uzophela usuhambile wena, kodwa imikhubo sayenza mibi. Ngaleso sikhathi uthi uyikholwa, ukholelwa ukungena ezulwini. Uzongena kanjani ezulwini uma uphambana nezinto uNkulunkulu akangazifuni? Manje ke uma sikhuluma ngalezo zinto baye baye bezwa abanye, abanye bengezwa. Ngizoke ngikhulume ke ngale ntombazane. Le ntombazane yayizwa ngikhuluma. Ngikhuluma ngokuthi abathi ukuma kancane ukuzala izingane eziningi ezinezibongo ezihlukene. Ngoba lokho kunephushana elincane kahle hle inhloso. Ngoba umuntu ngesikhathi ephuma kuleya ndoda eyakuleya wazi kahle ulesi imzalisile uya kwenye futhi iyomzalisa nenye yesithathu futhi iyomzalisa. Ngo number 4 usafuna umendo, ungeke usawuthola umendo. Akuyona into elula, usungawuthola nje ngenhlanhla kaNkuluNkulu, kodwa akuyona into elula. Kufuna uqikelele ukuthi uma kwenzekile waphambeka zala ingane yodwa, bese kukhulunywa ukuthi ke noma ngabe uyayithola yesibili kodwa kube uyiswa yedwa, kusuba i-mix masala. Ngoba lo osuke seshaya isithombe kuwena usuke engasakubuki njengomuntu oqondile, usuke sekubuke ngazi ukuthi ngeke oqale ebe nephutha nowesibili ebe nephutha nowesithathu, kusho ukuthi nami ngivele ngizoba nephutha. Manje ngiqoqa ke leyo nto enjengaleyo ukuthi zigadeni, ngoba umzimba womuntu uyithempeli likaNkuluNkulu kakhulu wesifazane, ithempeli likaNkuluNkulu eligadwe uye, elingagadiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu ukunikeza ithempeli nje wakushiya kanjalo, wathi ligade wena. Busuligada ke wena, uligade budedengu ngomhla ukuphela ubusufuna intethelelo. Ngakhuluma ke nje ngendlela engakhuluma ngayo khona le makhasethini niyenizwe. Isiyezwa ke le ntombazane, isiyakhuluma ke nalo eyakhuluma naye. Ithi ke yona inkinga eyeshiwe umfundisi ukuthi asiziphathe kahle, siye sizame kodwa sihluleke. Uthi ke ngathola intombazane, ngathola ingane. Nto ngithi ngangiyikholwa ngisiyoni. Ngase ngihlubuka ngaqoma emhlabeni. Ngase ngithola ingane. Ngathi sengiyitholile ingane. Wesehluleka lo muntu ukuqhubeka nami. Ngase ngiphinda futhi ngidlulela phambili. Ngathola enye ingane. Ngithi ithi izama ukuthola umendo ngoba uma kwenza ngoba usuhleli nomuntu usuzinzile kodwa engawuboni umnyakazo webe sibuka phambili kufanele ke phela abuke phambili ngoba akekho umuntu ongazibhekeleli iphambili ukuthi njengoba ngiphila nje namhlanje kusasa ngizobe ngiphila kanjani ebese kuyasuka kuyabona ke la kuwena ukuthi hayi engazi ukuthi lo muntu ujola unomphela akasami ebese ethi wothi ngizama ukuthatha isixaxa uyasuka ke manje sithatha isixaxa kanti uzofike futhi aphazame wafika loya muntu futhi o uthi ke wathi mese ebuya kulo esebuyele esontweni wesefike waqoma umfundisi cha umfundisi phela umshelile angithi intombi nje phela intethelelo yaseyiyoni fanele ithathe weseyithatha umfundisi eseyithathile umfundisi ithi ke lengane wesephinde wangikhulelisa umfundisi ithi wanethi wangikhulelisa umfundisi wahlubuka esontweni ubalekela isonto wangishiya futhi nalengane manje ke ngizoyilungisa kanjani ke lento ngoba bengithi ngilungisa yona ngokuya kumfundisi phela ngazi ukuthi umfundisi njengoba eza kumina usezongigeza le liyahlaze ngalenzayo waphinda umfundisi wangifaka elinye wesebaleka ke esontweni wazi wahlubuka yena wazi wosithela ngaphinda ngasala futhi sekweyesibili manje lengane inebongo ezihlukene bafowethu thina esiqomisayo uboyicabangela ubomcabangela umuntu wesimame ngoba nawe uzelwe uzelwe namantombazane ngeke uthande ingane yakwenu ibe i-driving school ngeke ukuthande lokho kufanele wazi ukuthi uma udlala ngengane yentombazane ingane yentombazane isikhathi esiningi dependa kuwena ukuthi utheni ngomlomo kunzima ukuthi ibone ngaphakathi ukuthi ucabangani manje isikhathi esiningi wena okufanele ucabange ukuthi lo muntu uyamthanda nembuka unyawo uze uyophuma phezulu ukuthi okay ke izono zakhe ngizothola sesinaye kodwa yena uyisithombe engisithandayoni ngoba ziningi izinto ongeke ukwazi ukuthola kuyena okufanele uqale uthole uthando kuqala ukuthi yena nje yedwa ngiyamthandana engakavezi ubuhle nobubi bakhe ngiyamthandana manje thina asikwenzi lokho kwesinye isikhathi uthi usumthandile umuntu ubuwenza into bafowethu kulukhulu kabi ma kona insika indoda insika ma kona insika kubhidlika insika akekho umuntu ozomisa indlu ngakho ngiyafisa ukuthi lokho nicabange ngoba akekho umuntu ongazalwa nentombazana mina ngake ngenza okunye usibale dlala ngodadewethu inseka zokuthi udadewethu manje ubocabanga ma wenza into engalungile kumuntu wesifazane ukuthi ngesikhathi ekhala umuntu wesifazane engibikela ukuthi wena wrong ngizwe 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 oh wena wrong ngifike kuwena ngithola ungikhiphela amehlo hawu uzokhiphela udadewethu amehlo uphinde ukhiphele mina amehlo ngoba phela kufanele ukuchaze lokho okusho udadewethu ukuthi kuyiphutha noma kulona hayi ke kwadlula ke lapho.